Kanti sikuphathele zona kubika ukuthi Zitholane phezulu ngomhlahlo wezinyanga zakuleli ezidumile okubalwa kuzo-ke laphana-ke uKhehlelezi, inyanga yodumo kanye-ke naye laphana-ke uMabalengwe Ntombela ngesikhathi beniphizana ngomhlahlo beqhudelana ngokuhlolela abantu ezinkundleni zokuxhumana. Lokhu kwenzeke kwi-Facebook inyanga yodumo owaziwa ngelikaKhehlelezi owaziwa ngokuthi uwumfundisi aphinde abe yinyanga kuleli ngesikhathi-ke beqhudelana laphana-ke ku-Facebook page yabo be-live nokwenza abantu abaningi baphendula umhlahlo wabo waba igidigidi ezinkundleni zokuxhumana. Kanti umbolo esilethe uhle TV ngosishela nje ukuphawula kwakho nawe usitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalesenzo salezi nyanga ezimbili. Kanti una-ke mbolo esilethe uhle TV siyacela ukuthi wenze okulungileyo ungakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu ukuze siqhubeke sikufakele zonke ezingenayo. Thokozelana ividiyo esikucaphunele yona ezinkundleni zokuxhumana. Mama awuhlale ekugcineni. Mana lo mama uthi kunengane yakhe ephithanelwa ikhanda, uthi umoya yena eqobo lwakhe bekufanele aphithanelwe ikhanda ngoba uthi umoya ingcwele namanje uhamba umqondo wakhe ube dizi kube ngathi uba lazy ucabanga isizathu. Uthi umoya ingcwele kuneyilwane, ngisho utokoloshe mina lo mntake wadibana nawo esemncane kwangathi lento ubhekana nayo ngamehlo, wathi umoya ingcwele ngabe siyamlamulela kwena qobo lwakhe ngoba lezinto ezehla phezu kwakhe kunehlathi esingayongena kulo elalingaphandle komuzi wakubo. Ayikhona moya kaThixo. Khuluma mama, kulethi manje. Khuluma. Kukhona yini mama into ekuphithanelwa umqondo okwakwaba khona kuwe? Bayethe Nkosi yami. Yebo. Wenzakalani? Ngiseyingane ngatshontsha ingubo zadadewethu zalo anti wami wavelwa ngiphambanisa umqondo ngandiyeki. Yeke ngicela-ke mama ekugcineni uzothatha inamba uzobona ukuthi uthathe kabani, it's either yami noma kababa uMabalengwe, kunjalo yezwa. Yebo bodokotela. Siyabonga. Right, njengoba ngike ngasho ngathi sihleli laphana kwi-Dr. K online si-live njengamanje. Inamba yase-studio ithi 063 665 7116. Nanoma ubani uvumelekile ukuthi angasishayela, nanoma ubani angafona. Njengamanje uyafona mawufuna ukuhlolelwa, but sicela uqale ngephupho lakho ukuze by the time lokulichaza lephupho lakho sikwazi ukuthi sikubambe ivoice yakho, sikudonse, sikuzwe ukuthi kanjani. Inamba ithi 063 665 7116. Ake sibone ukuthi ubani esimbambayo. Answer 063 665 7116. Ake sibone ukuthi ubani esimtholayo. Yebo sawubona. Hello sawubona. Yebo ninjani? Hello? Yebo baba ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila baba. Siyaphila njani? Sikhuluma nobani kuphi? Uma nothi umsane eJolvetho kakhulu. Xolo baba. Yebo baba uXolo. Uphupheni? Yebo. Nginenkinga lana nakuhlaleki nabantu, uma ngihleli nabantu banginyanya abantu. Xoxa iphupho baba, ungasixoxela inkinga yakho thina la. Ngihamba nabangani bami nabangani bami nesisukelwa abantu. Mani sukelwa abantu kwasekwenzakalani? Ngisukelwa abantu engababaleka abangani bami, mina ngiyasala abantu bafike bashame nabangishaba ngilimaza abantu. Asenze kanje baba. Lalela ke baba, akukho okuningi engizokusho. La ma ukhuluma la uthi umoya ingcwele kimi, okokuqala uzongixolela ngoba ngizokhuluma into oyizwayo njengamanje. Wena baba uphila nelumbu onalo njengamanje, ophila nalo elikuwena elikubamba isitho sakho sangasese. Uma ngilandela la uthi umoya ingcwele angihambe ngiyofuna omunye umuzi, kodwa lo muzi engifunayo umuzi wakaMabika. Angazi noma uke wahamba wayenyangeni yakaMabika uyolashwa yini. Uthe mawulashwa waphila wena, cishe waphila 2 weeks, waphinde lento yaqala phansi. Lento wayithola kumuntu osifazane osewadlula emhlabeni. Wathi uJehova uphila nelumbu
iqhubu wena elikuwena lento sikwenze washintsha nombala njengomuntu angathi ugqunqile umnyama angazi mina kuthiwa ngigibele ngihambe ngize ngiyofika endaweni yaseJozini emzini wakamabika kunenyanga oke waya kuyona eJozini kaMabika uyolashwa wena awukhulume nami uthi cha Khethelezi unamanga. Yebo kunjalo ngaya khona kwenye inyanga ngangilonyinyeka ngomngane wami ngoba ngathi ngithandana nomfazi womuntu ozomuka ngifakile. Konke uthi uma ingcele lo mama akasaphili engikhuluma ngaye lo muntu akasaphili emhlabeni sowadlula emhlabeni ngoba kwayimanje wena uhamba nento mawuloku uthi wena abantu bayakunyanya noma abantu bayakuvukela uthi uJehova ake sihambe siyolungisa inkinga wangena emzini womuntu wena wangathi kodwa ungena lapho kwakuxushwe khona lento siyavuka phakathi kuwena ivuka nanephunga wathi uMongcele kunephunga elivuka la kuwe wathi uJehova asikhulekele lento kakhulu thina singaye kuthi kubika ngithola isiduli noma ngiyothola isalukazi esidala kube sengathi lento bayizolashwa kuwe iyolashwa ngomqhamu wesalukazi esidala kube sengathi manje yahlanganiswa nento engathi insizi angazi noma uyangizwa yini.